liyekhetha igumgedlela inkosi enkulu phombela isitimela samampondo babamkhulu uNkulunkulu phakade. Amen. Impela inkolo yawo amaRoma yezithwalo yayiwasebenzela kakhulu, nayo imihlatshelo ababeyenza benzela zona lezi zithwalo zabo ezizithixo, kanye nabo onkulunkulu babo abaningi ababekhonzwa khona eRome abasakhonzwa namhlanje. Labo onkulunkulu ababekhonzwa yiwo amaRoma yiwo phela lawa kuthiwa ngama-gods, onkulunkuluwana. Banemimoya enzima kakhulu enamandla, njengoba amaRoma agcina esecashe ngayo inkolo kaPawuli, inkolo yobuKristu, lapha bafaka khona amasiko abo. Bathatha naye uJesu kaPawuli, lona ongabonwayo, baqamba ngawo uNkulunkulu wabo oyilanga. Ahlakaniphile amaRoma, awanqini uma ezwa ukuthi kukhona igama lodumo elidida abantu, bese bekhanda isithixo sabo ngokushesha besiqambe lelo gama lodumo, ukuze wena olandela leli gama lodumo ugcine sewuguqela lesi sithixo sabo. AmaRoma phela abethatha nezithombe zamaqhawe abo asemandulo azibaze izichuse, ebese ephehla lo moya wakhe lowo muntu owashonayo, bekhuleke kuso isichuse sakhe, bephahle lo muntu lona owashonayo owayeliqhawe, njengabo oJulius Caesar nabo o-Augustus. Phela ukukhetha inkolo lena nonkulunkulu waleyo nkolo kuyinto ebucayi kakhulu, ngoba kusuke kuphathelene nokuthi isizwe sikwazi phela ukuphumelela sinqobe ezinye izizwe. Ingakho iRome yayingazibambezeli, yayifike mayimukela uNkulunkulu othile besibheka ukuthi uzokwenza umsebenzi muni. Njengoba iRome yayikwazi ukuqoqa ngisho ezinye izithixo zakwamanye amazwe, uma ike yezwa nje ukuthi lesi sithixo sinamandla ohlangothini oluthile noma emasimini, uNkulunkulu wesivuno bayamtshontsha. Phela uNkulunkulu owumenzi wezulu nomhlaba unonkulunkulu bakhe futhi abancane, abahlukanisile ngemikhakha nangemisebenzi yabo. Khona lapha e-Afrika, njengoba kukhona bona onomkhubulwane, onkulunkulu baso isivuno nemvelo nemvula. Labo onkulunkuluwana aqondakali noma bayizo izingelosi, kodwa abezona izingelosi ngoba bahlala bekhona emhlabeni, kanti ingelosi iyathunyelwa yenze lokho ekuthunyiwe ebese iyahamba. iRome yayithatha nabo labo onkulunkulu abanjalo ibasebenzisa, njengoba yagcine isinonkulunkulu abangaphezulu kwa-1800, kodwa imiphumela yalabo onkulunkulu babo yabonakala, njengoba yagcina isibusa wona umhlaba, iwubusa ngawo ama-gods. Ama-gods phela yizo izinto eziwuhlelo olufana nawo ama-aliens kanye nawo ama-Anunnaki. Abanye baye beyibuze ukuthi njengoba ama-Afrika ayinonkulunkulu wabo ongumvelinqangi, pho abelungu bakwazi kanjani ukuthi begcine benqobile ekubeni abelungu babefike naye uJesu, okusho ukuthi uJesu unamandla kunalo nkulunkulu okuthiwa umvelinqangi? Kodwa impendulo ithi phela oJesu baningi. uJesu owawufike nabo abelungu lapha uye lo Jesu owakhandwa uPawuli, onguNkulunkulu kodwa ongabonakali, hayi uJesu lona wakwa-Israyeli. KwakuJesu onguNkulunkulu osemqondweni wakhe uPawuli, owagcina amaRoma esemshintshile athatha lelo gama athi kungcono siqambe into ebonakalayo ngaleli gama lalo nkulunkulu kaPawuli. Babe sebeqamba ngaye unkulunkulu wabo oyisithixo, lona okuthiwa nguMithras, owawunkulunkulu oyindodana yelanga. Bese kuba khona unkulunkulu omkhulu okhonzwa eRome oyilanga uqobo, lona phela abamkhandela usuku lolo kuthiwa iSunday, odunyiswa ngalo lolu suku. Kanti nayo inyanga lena amaRoma ayidumisa njengoba ayikhandela usuku, athi iMonday.
kanye nazo ezinye izinsuku nazo amagama azo onkulunkulu bakhona eRome njengaye uTuesday noWednesday noThursday onkulunkuluwana bakhona, bese kuthi uFriday i-frying day, uSaturday khona uchaza ukuthi i-washing day, lapho ensukwini iziphumulele khona emakhaya niwasha ngalolu suku. AmaRoma awukuthatha konke lokho nemfundiso yawo bazoyiletha lapha e-Afrika kubantu abamnyama, babulala isabatha lakhona e-Afrika, balenza yona i-washing day. Njengoba kuze kube namhlanje ngalo suku lwesabatha uyubona abantu bephethe izindishi, abanye bebheke emfuleni beyowasha, belungiselela khona phela ukuyodumisa uNkulunkulu oyilanga ngayo iSunday. Ilapho-ke abadomeka khona abantu abamnyama kuze kube namhlanje ngeke bephinde beguquke kule nkohliso abayinikezwa ngamaRoma. Leguqa lapho ikhomukendlela mzukulu amafutha omkhovu uDunto Mleso kaPhathe.